Yazi empilweni iyenzeka nayo lento ukuthi siza abantu okanye usize umuntu, umsize. Nakhona umsiza Nkosi yami ngenhliziyo emhlophe ekhululekile. Ngoba uma uwumuntu odaliwe ukuthi usize abantu, uyakwazi nje ukubasiza abantu. Uma udalwe nenhliziyo yokusiza uyakwazi Nkosi yami ukusiza nje yabo. Mhlampe kwesinye isikhathi kufika umuntu thola ukuthi uba ungenalo ngisho usizo lakhe yabo. Ngenxa yokuthi Nkosi yami umuntu, Nkosi yami onenhliziyo ekhululekile Nkosi yami. Uzame-ke Nkosi yami, uzame. Uze ugcine ukwazile ukumzamela lo muntu okade umfunela usizo. Thola ukuthi uba ungenalo ngisho nosizo lakhe. Kodwa ngenxa yokuthi Nkosi yami uyisilavithi somuntu, umzamele ugcine ukwazile ukumsiza Nkosi yami. Umsize kanjalo-ke, umzamele kwabanye. Thola ukuthi yena akazi ukuthi wena uyaqhusha lazi, uyazama. Mhlawumbe uzamela yena lo muntu, akazi yena ukuthi bawungenalo usizo kodwa wangamtshena phela. Wawusumzamela agcina asizakele. Kodwa yabo mese kuwuwe koxakekile odinga usizo, indaba iqala lapho-ke.